Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewe. Sanibonani babukeli, kusaseyilo iChampion lele, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba ilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala, kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala, ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza benawo amanyala. Oh, bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekele iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Loyisima kanjena-ke udaba. Sanibonani eMafeking. Ngiza nodaba lana. Ngiza nodaba lana oluhlukumeza inhliziyo. Siba sincane isikhathi senjabulo othandweni. Noma sesincane sinjalo, ubumnandi bakhona buye bunambitheke ngendlela eyisimanga. Kodwa mase kuvela izinto ezimbi, ziye zicimeke lezo ziganeko ezimnandi, zicime lezo nkumbulo ezimnandi, kusale lezi zobubi. Ngake ngagilwa umfana engangimthandile kakhulu, naye wayengithandile. Wayezethandwe nabangani bami, ngoba phela kwesinye isikhathi uyuthola ukuthi umuntu uyamthanda but abangani bakho abamkhonzile. Hayi, wangigila ubhuti. Wangigila ubhuti. Sasesineminyaka emithathu sithandana. Wangibiza eThekwini wathi ngiyohlala naye eMjondolo, ngoba umuntu wayezihlalele eMjondolo ezisebenzela. Ake sahlala-ke kamnandi, sahlala kamnandi. Kwaba khona la ethi ucela ukuthi ngiye ngasekhaya nje for inyangana. Usafuna ukuba yedwa, kusakhona izinto afuna ukuzilungisa. Ngabe sengimcela ukuthi makakhulume nami phela ngitshele ukuthi izinto zini lezi afuna ukuzilungisa. Wabe sesho ukuthi hayi mangingakhathazeki uzongazisa mase kuyisikhathi esiright. Ngathi mina hayi-ke mawusho kanjalo hayi akho nkinga. Nganikela ngasekhaya. Noma sengisekhaya wasengasangithinti njalo. Uthola ukuthi uzongithinta emini kuphela. Late mase ngithi ngiyamfonela, ifoni ayisangeni. Ngiyoze ngiyomthola ngakusasa ngezikhathi zo-8, 9, 10. Kwaphela inyanga yesibili ngambuza ukuthi hawu ufuna ngizokubheka nini umuntu wami? Wathi hayi ngizokutshela mase ngithi uzongibheka. Ngathi mina hayi-ke akho nkinga. Hayi-ke nangempela ngathi ukuzihlalela kwaphela esithathu. Hayi umuntu wami, kanti ngizoza nini? Wathi ngizokutshela. Ngapakisha into zami ngagibela, ngazitshela ukuthi angeke ngize ngidlalele umfana. Yabona manje ngiyaya kuye. Ngaqonda kwakhe ngithi ngiyomlinda emnyango womjondolo mengabe ngifike ngekho. Nangempela ngafika. Hawu mangiseza lapha kude ngibona ukuthi umjondolo uvuliwe, kusho ukuthi uNkaba akayanga emsebenzini, kodwa ngizange ngimfonele ngalelo langa. Hayi mangifike nginokhe, knock knock, ngibe ngingena ngaphakathi. Awu mangingena nayo intombazane ihleli phezu kombhede. Njengoba ihleli phezu kombhede nje isicofela ifoni yayo. Hayi bese ivuka ithi awusawubona sisi? Ngithi hayi sawubona. Athi kunjani? Ngithi hayi ngiyaphila. Athi ngakusiza? Ngithi yebo, ngize la ekhaya. Wena uhlala la ekhaya? Athi yebo, ngihlala nendoda yami la. Ngithi hayi akho nkinga-ke sisi wami, mina ngusisi wakhe. So nje ngizacela nje ukumlinda, then kuyothi mase eyibuyile ngibe sengimthulela lokho engikuzele.
Hayi nangempela akayisihlale-ke sinogela angenzela ukudla ayithwazi ngusisi wamuntu wakhe. Ayisihlali wangibuza ukuthi amfonele ngithi hayi simfonela myeke uyobona ngami uma seyifika. Hayi nangempela-ke hayi sizihlalele sizixoxele nje ngimbuza ukuphethe kanjani athi ave ngiphethe kahle ancome nje indlela amphethe kahle ngayo nendlela amspoyila ngayo nendlela nje amphethe kahle athembakele ngayo. Hawu uthembakele ubhuti wami ne ngithi hayi kona ngimazi ngokuthembakala vele uthembakele nasho ukuthi wakazi angihluphe ngenye intombazana kufana noMasilele akhona ifoni ekhala ukukhombisa ukuthi kukhona umuntu wabhizi naye. Ngithi hayi ubusisekile nathi-ke siyakwamukela-ke Sibala ajabule-ke uSibala. Fike umnikazi wendaba late fike senoka baby asabela ubaby mayisabela ngoba ngingale kamelweni umjondolo wakhona amakamelo amabili ngale kamelweni mayisabela ubaby ngala abengena mayingena uphethe uplastic angizwe khala ukukhahla ngalewo plastic ezesephethe ama-Doritos ngala ngakuthina mayifika baby ngikuphathele afika zibambe mayifika eminyango wayibo kwenzakalani la ngithi hayi bhuti sengifikile. Hayi umuntu wakho hayi ave nobele bhuti usefika wangiphatha kahle kakhulu ayaqala abe lost naye. Ngithi hayi bese ngimazisile ukuthi mina ngusisi wakho nobhuti wami so bengizokubheka bengithunywe uma kahle kahle. Hayi umfana ngibona ukuthi hayi athi okay utheni kumakha uze ngapha sizokhuluma. Hayi siphumele phandle abuza ukuthi awuyini manje lento yenzayo ngithi hayi relax ngeke ngixabanise nomuntu wakho. Uma ufuna i-2000 ayingusisi wakho manje uma ufuna i-2000 ekhaya cela unginikeze leyo 2000 inkodu ngibuyisele kuma ngikushiye nomuntu wakho. Hayi ngizawuyiboleka ngoba nginayo aphume eshwe yoboleka sale la sinosqueezer siyazixoxela kumnandi late abuye nayo hayi sisinayi sengibuye nayo ke le mali efuna uma ibale khona nosqueezer la ayibale abese anginike mayinginike ngiyithathe ngimshaye ngayibusweni thuke manje uSibala ukuthi kwenzakalani mshaye ngayibusweni ngithi uzenza amanyala kuze kube nini ubhizi uzuyoboleka izimali uya-acta wazi kahle ukuthi angisusisi wakho mtshele thuke usqueezer makulapho bese ngimchazela kusqueezer ukuthi isqueezer kwenzeka u1 no2 no3 no4 kodwa ngoba ngiyakubona ukuthi uhappy ngikushiya naye ngaqokelela leyo mali leyo ngayithatha ngaphuma ngoba ngase ngike ngahlala isikhashana lapha khona abantu engase ngibazi ngawababikela ukuthi ngicela bangilalise ngalala komunye usisi ngakusasa ngavuka ngashaya isishwapha sami kwaba sihlukana kanjalo noma efikile nje sibhekana nje kodwa ke kungcono ngoba ngayithatha leyo 2000 yaxolisa umoya wami ngiyabonga.